ebese uyakhuluma. Ngiyabonga sanibonani ba comrades. Mina into engizoyisho baba umsholozi ngidabuka enkandla embesini. Ngizobonga bengiboshiwe baba eSUNCity. Ngamaqala wami bengihambe ngitshontshe izitoro. Ngoba namanje ngisakwenza ngisaqhubeka ngoba umsebenzi ngothola. Ngizobonga baba. Ngizomsukuma nokuyibongela. Ukuthi iphumile remission last year mina ngabe wena abakunikani remission ngegama lakho ngabe ngisengaphakathi ngisukume nje ngokuzoba ngabengezile la bengazi ukuthi kunento emnandi kanje kodwa ngidela indlela yami bengihamba mangizwa ukuthiwa nami umkhonto wesizwe ngathi la ngiyakhona ngizobonga ayakuthanda baba amabhantinti eSUNCity inkinga abafuna ukubavotisa ngisukuma nokubonga nami ngicela iskip. Amanda! Viva ngamaBanditi, viva! Viva Naivasha, viva! Viva Westville, viva! Viva SUNCity, viva! Amanda! Alright, bakwethu. Kumele kodwa phela sibuye sibakhe. Njengamanje mase kungena ubaba umsholozi. Sicela bafowethu ezobugebengu zithi ukwehla. Siyacela ezobugebengu azehle phela. Nixoxele nabasemakhaya ukuthi laba abathanda ukuhamba bayokhomba insizwa bayihloniphe lento le. Iskipu ungagangi ngasungalusha abantu sigqokile lento ifana neuniform yesonto. Ungayigqoki ihlonipho ubekele ngisho noma uye etoilet ayilalelani mina ngisayona esontweni masishumayela ungangeni nengubo zesonto etoilet because uyayithanda ingubo yakho sithatha ukuthi hayi ngiyasithanda usibeke lapha. Just imagine sengena nobuso bukamsholozi etoilet phela angithi iqiniso lithi isithitho sisenzela kuphi shukuthi bengimfaka isithitho masiluza siyosola wena. Alright akezo ogcina ona ngibabunqusha.